Ayi, nangivele mina guys, ngiyavuka sekuseni lapho kule apartment yami 3 million plus. Dala nagcini kuyibona lana kuma-vlog, for sure bese ngicabanga ukuthi ngihlala kule apartment esha, kanti tololo next ngisesekhona lana ezozweni yami. Akusimakhazani ukuthi gomcake, mara yazini, ngihlanganisile amashumi, ngathenga igawu. Ngithi ngivula umnyango lapha, ngahlangabezwa izinkukhu. Yes, kusho kona ukuthi zilambile phela. Namuhla ngivuke late, sekubo-10. Yabo lezi nkukhu lezi, if bezikwazi ukukokoda, benyovuswa yizo ngo-5 ekuseni, zikokoda ngalo mlomo gogogogo. Ngathi yazi, nathi ngijeke ngapha eMarabastad fast fast, ngithola umbila wezinkukhu. Uma ngithi xa, vele ngithola sowubekiwe lapha, maybe ubeke umshana or usesami. Ayi vele, ngasho ngiphumela ngaphandle nawo fast fast apha, sengizibamba izinkukhu zakamakoko nge-breakfast. Manje lezi nkukhu lezi sengifuna ukuzivalela okweni. Lento yazi ukuthi izohamba hamba estradini, ngisayifuni cause zitshayiswa amagari. Ngabe manje umuntu sekanezinkukhu eziyi-500 and zitshayisa yilaba bamapholo, bahlezi bare speed every day, ungazi ukuthi bajahelephi nangapha bahamba ngoreason. Ngiyadlala guys, akusibantu bamapholo. Eyi, ushingwenya angaze angijikele phela makabuye engomeni, angazangigibezi kupholo lakhe. Fast fast bese sengiqedile vele ukubamba izinkukhu zakamakoko nge-breakfast lapha. Ngathi yazi, nathi nami ngizibambe nge-breakfast, ngishaye ikofi. Yabona, kube kuya ngami, ngabe mina ngiziphuzela le kofi leli abalibiza ngokuthi i-Jacobs, but ngoba kunomshana lana ekhaya, ngiziphuzela i-Ricoffy phela. Manje guys, umshana sekakhulile lapha, seyakhona ukuvula amakhabethe. Imagine avule ikhabethe, avule ikofi yami e-Jacobs, iqitheke tsho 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 tsho. Eyi, mara lapho ngambhonya, ngambhokorola, ngimgibeza iteksi eshona straight eNelspruit emganduzweni. Futhi angiyomgibeza neteksi, kuyomela ahambe ngezinyawo. Hawu boma, sinini ngithi ngiyafika lana, ngimthola upheka iphuthu. Eyi, mara le phuthu ebekaliphekile belimnandi yonke. Guys, niyayibona ukuthi igawuni ibaluleke kanjani, khona ukuchagala ngaphandle nanoma kubanda, ningaboni kunelanga sona. Yeyi, kuyabanda namuhla. Sengazi-imagine lapha sengingami ngiphithizela ngigawuni, ngibulisa bomakhelwane. Hey makhi, hey, ninjani? Hey, ngi-right makhelwane. Hey, mara uzwile lesibhamu ebezidubula ebusuku? Hey, ngizwile yo. Ngeke, asikho safe yo. Hey, asikho safe lana elokishini manje. Hey, ngcono umuntu ozihlalele erorent. Hayi phela, akusizi so. Ayi, indaba zabantu abadala ziyabhora yonke into, yebona bayazi-enjoya. Fast fast, umzimba lapha bese sowufudumele. Ngathi yazi, nathi ngithela amanzi lapha, ngiyowasha amateki. Yo, umuntu kudala wagcina ukuwasha amateki yo. Yes, ngiyacabanga nabo ma-6 months kahle kahle. Into enqolisa amateki kakhulu i-groove, since umuntu angasagroove, amateki wamahlala sikuni. Bheka namanye, ngiziwashela one pair kuphela. Yo, la manzi ayabanda yo. Ngathi yazi, ngcono ngithatha igedlela elibilako, ngi-eda ede lana, ngibhalansise la manzi. Tsho umuntu angaze aphathwe yi-flu futhi phela. Le flu le bengiphethe last year, sesicishe ngashona. Ngiyabazi-ke abodokotela bamateki bazabe babhizi lapha kuma-comment: "No, you can't put the shoes inside water. No, you can't put hot water when you are washing shoes." He nywe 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 nywe, he nywe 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 nywe. So manje mina ngizukubanda ke, ngizukubanda mina. Niyawazi ukuthi abuhlungu njani amanzi abandako guys, sekashaya ngathi ashaya ethambeni. Fast fast bese ngiqedile ukwasha amateki lapha. Ngathi nginuka la mambadada wami. Yes, ngezwa ngathi kufela igundwana. Ngasala ngathi yazi, nawathi ngisale ngiwawasha fast fast. Yazi, anginankinga ukuthi mangihlangana nani nithi mshana kamalume instead of malume kamshana. Ngiya-understand uphambanisile, mara sowuhlangana nami uthi pitbull, uyangimemeza phakathi kwabantu, "Pitbull, pitbull, pitbull." Hawa, ngeke bafethu, manje mina ngiyi-pitbull? Abantu mababona mina sho ukuthi babona i-pitbull. Hhayi, mina ngizonibhonya manje. Fast fast bese sengiqedile ukuwasha amateki lapha, sengiyawapula, ngithela amanzi. Ngicabanga uku-eda amanzi abilako nanoma ngiyopula sona, mara eish, ngiyabona ukuthi kahle kahle zabe sengimosha igezi-ke manje. Thize uma ngisalinda amanzi ukuthi agqwale lapha evaskomini, ngakhumbula ukuthi konje mani ibhustoni ngisendele iphaselanyana. Ngathi yazini, ake ngo-check-a lapha kuphasela ukuthi kunani. Ayi, ngithi ngiyabhekisisa lapha, ngiyabona ukuthi hayi khona lezi ngathi izinto ezikhala kahle, nebhoksi lakhona libovu, ivale ivale. Ayi, uma ngivula lapha, vele ngihlangabezwa ama-instruction, bangitshela ukuthi ngi-unboxa kanjani. Ayi, ngivele ngifuthelele phepha, ngithi eyi, mina ngijahelele kokulana ngaphakathi. Mangithi tla, vumbu, spare gift card. Ngadla mina nomshana enhlekazini. Mshana, ngicabanga ukumbalekela, ngenze kanjani guys? Mangisachube kanjalo nge-unboxing lapha, vumbu, ijezi. Yes, siboost loan, i-understand ile-assignment la. Phela sekusebusika guys, nani niyazi ukuthi akubandi ukuthi ikomkey. Ngathi ake ngivulavule le box leli, ngi-check ukuthi kunani, mhlawumbe kunesimeremere. Ayi, ngithi ngiyavula lapha, kuphume enye into ngathi ikomishi. Ayi, lena ngathi iflask-ke le. Ayi, mara le flask le izongisebenzela guys. Le angisho ama-boyfriend wena niwaphi imali ukuthi azithengele utshwala, bese asuka lila nahlala khona azosidive. So mina vele maye sengiziphuzela ngale flask lena. Thatha utshwala bami, ngibuthela lana phakathi. Mabathi ngiphuza ini, ngithi ngiphuza ijuice. Mabathi ngiphuza ini, ngithi ngiphuza amanzi. Mabathi ngiphuza ini, ngithi ngiphuza i-aloe. Hey guys, kudala nithi nifuna ubona ukuthi apartment esha ihamba kanjani. Namuhla ngidecide ukuthi yazini, ake nginikhombe ukuthi i-process ihamba kanjani. Awu, nako-ke phela, ngithi ngivula iminyango, iminyango ikhiwe. Yes, kusho kona ukuthi sesamhambeni sikhiye emsebenzini. Eyi, mina ngazi ukuthi usibekephi guys isikhiya, mara niyabona ukuthi nani ngizamile ukuvula, mara tololo next ukuvuleka.